Uma sifundi iBhayibheli incwadi yeZakha 14 ikhuluma ngowesifazane ohlakaniphile. Ikhuluma ngowesifazane ohlakaniphile. Ithi owesifazane ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe ngezandla zakhe. Ngeke ngisho ukuthi thini ngalona omunye ngoba indaba yaloyo angithungwa kuyizwa. Angizuyiphatha. Kodwa ithi lo hlakaniphile uyayakha indlu yakhe ngezandla hayi ngemali. Uma ulifunda kahle iBhayibheli ulifunda kahle ngomoya, ayithi uyayakha ngemali. Ithi uyayakha indlu yakhe ngezandla zakhe. It's either she is rich or she is poor. uNkulunkulu kodwa uyayakha indlu yakhe ngezandla zakhe. Bambalwa-ke labo bantu besifazane abanjalo. So uma kwenzekile sambono lolo hlobo, we have to honor and respect her. Uma kwenzekile sambona ngoba there are very few nowadays. So mama uyilo umuntu wesifazane iBhayibheli elikhulume ngaye. Angisiyeke mina umuntu othanda ukuthenga amehla abantu. Nothanda ukuqamba amanga ngenzela ukuthanda. Mina ungithandile ungithandanga akwenzi lutho lokho. Ngoba konke enginakho nengiyikho nje kuvela kuJehova. Ayikho into uNkulunkulu engavinjwa umuntu uma uNkulunkulu eseyehlisela kuwena ayikho. Bengazi ke bethi ngaleli langa namhlanje ngake kufika ubamongameli nomama bese kimi. Ngilo umuntu mina ongazalwa waphansi uthi ubaba ezohamba emhlabeni uthi khona mfuna usalube ucicane emhlabeni. Ngoba uma umuntu eshayela isipikili ngesando, uma igeje isipikili ushaya lo muntu noma eshaye lo, akaze kwenzeka wayishaya ucicane ngesando. Wathi ba ucicane bemncane kunabantu bokubavumela abantu bebakhulu bonke emhlabeni. Kodwa ngethukile enhlizweni yami uma ngibona umongameli ekwazi ukuthi ehle ezezofika kulo muntu okwathi akabe ucicane. Ngiswela amazwi ke baba ngisiya umuntu oyisikhuluma. Ngumuntu owanika ukuthi ngishumayele ejele mina eqala kabusha.